Sikubingelele sikwamukele mbukeli weMakhiwa TV njengoba besishilo ke ngaphambilini namhlanje siza kuwena bukhoma kwaNongoma kwaMadlakazi koMbozi ngaphansi ke kweWard 22 la kade kufike khona ke usodolobha wesifunda saseZululand umhlonishwa uMichael Khumalo ezoyenza ke iMayor's site visit ke uhlelo ke namhlanje ke besihlelelwe ukuthi ke uzokwethula ke osonkontileka ke nonjiniyela abazoqala ke uhlelo lwamanzi ke oluzodonswa ke khona ke endaweni yaseJozini Dam okuzoba yiyona ke ezosupply ke amanzi ke kulo ke lohlelo lwaKaNongoma ke uphinde wabalula ke ukuthi ke lonke lo hlelo lolu luzobiza ke imali engaphezulu kwa 54 million rand. Sizeke la kuba sizokwethula umsebenzi omkhulu wemali engango 54 million. Ebese ke ikwazi ke ukuthi ke imizi ke elinganiselwa ku 575 ibeke namanzi kuhlelo kolizoqala mhla ka 2 February kulindeleke ukuthi ke lipheleke mhla ka 27 July kunyaka ka 2027. Kodwa amanzi esibhekene nakho sibhekene nenkinga yokuthi kufanele amanzi siwalande eJozini ngoba sinawo. Alright, mhlambe ke mbukeli lapha ekhaya uyazibuza ukuthi kungani kuze ke amanzi alandwele eJozini Dam kodwa ke ezela kwaNongoma njengoba usibona ke isimo nawe uyasibona ke imfula yomile awekho amanzi izulu ke kuthiwa ke kuyenzeka ke kule ndawo yala kwaNongoma ukuthi kuphele nje inyanga zize zibe ntathu lingakaze line so njengoba usibona ke isimo nazi nezilwane zizithi zizofuna wona amanzi angekho mhlambe ke ingakho ke amanzi azalandele eJozini impela ke kuzoba iproject ebalekile for umphakathi wakhona la koMbozi kwaNongoma kwaWard 22 ukuthi ke kuze bekwazi ke ukuthola ke amanzi njengoba usibona isimo amanzi awekho emadamini komile ngempela ke ngendlela emangalisayo mhlambe ke mawubheka nalapha kuyakhombisa nje ukuthi ngishenile amanzi lento efakazela ke lento ekade shiwo umhlonishwa uKhumalo ukuthi ke ngisho ke linile izulu amanzi abakhona isikhashana ebese ke mangabe sekuphuma ilanga izulu ke bese libuye ke liyomisa nathi uma sizolanda amanzi endaweni ebuqamama futhi sizosebenzisa imali ethe xaxa futhi lesikhathi sisebenzisa imali ethe xaxa kuzosithatha isikhathi ukuthi sifike la sifuna ukufika khona kuzosithatha isikhathi ukuthi sibuye namanzi ngoba siqale sihambe ibanga siya siphinde sihambe ibanga sibuye sisebenzisa imali leyo mali esiyisebenzise siya nalapha sibuya ibalelwa kini njengemali esimsizile kodwa angikayiboni leyo nto elandile nanko kumehluko ungalithuka ikhansela uthuke wonke umuntu uthi ubenzani nje ngesikhathi uhamba uya kwaNongoma uyothenga kodwa ziyakhala ingane emuva ilambile zikulindile uyahamba wena usahamba uyofuna igrocery kwaNongoma ufike uyithenga kodwa futhi ngesikhathi ubuya ingane ayiboni ukuthi ubuya negrocery ziyakhala kodwa zizoze zibone uma usuqhakho plastic ukuthi onakho ukudla kodwa wena uqhatha iplastic ebese ke uphinde wabalula ke nanokuthi ke ba-10 abantu ke abazothola ke ukuqasheka ke ngalo ke lohlelo lwamanzi khona ke eJozini noma ke khona ke la kwaNongoma azosuka eJozini ke uphinde wabalula ke nanokuthi umuntu ngamunye kulabantu abawu10 uzobhala ke imali elinganiselwa ku 200 rand ngosuku ziningi ke indawo ayibalile ke ukuthiwa ke zizohlomula ke kuwo ke lamanzi la ibhodi ezizohlomula kulomsebenzi okufakwa kwempompi noma amanzi emakhaya kuzohlomula isigodi sasemaqhineni bese kuhlomula isigodi sasemaceneni seyinhlabeni kwaqondile eincingweni emagqebeni eGagasini enumber 7 emanqayini noma emanqayini nasemagqibeni
Kubukeka ke sengazathi ke inkinga ke zangale kombuzi nezangapha esikhuthwaneni kubukeka ke kuyinkinga ke ezifanayo, kodwa ke ama solutions akhona awafani kanye nezimali ezikhishiwe ayifani, njengoba ke ngapha esikhuthwaneni kukhipheke imali elinganisela ku 20 million ezokwazi ke ukuthi ke ikhave ke imndeni elinganisela ku 133. Ngokwethula ke la imali engango 20 million. Le mali engango 20 million imfanele emphakathi wasesikhuthwaneni. Futhi ngoNovember wonke umuntu wala uzobe sevula impompi ekhaya. Lo msebenzi uyaqala ke ngomhla ka2 February. Kuzoba nabantu abalishumi abazoqashwa kusukela nge2. Kodwa kulabo abantu abalishumi kuzobuye kuqashwa abantu ababili abazoba ngama security ukugada umsebenzi.